Mageba, Babudokotela sibingelele nababukeli bonke kwiBabudokotela TV. babo wami. Namhlanje sithi ake sinikele ithuba leli. Sike sikumeme futhi uzosichazela ukuthi ke into enozenzayo noma singeke sizikhulume zonke. Uke wakhuluma ngesikhwama ezuthu ngokuhlona kwazo esinye wathi sekushaya isikhathi la esiphuma khona. Wakhuluma ngokuthi ke lesi sika 8000 obonazo kunenhlelo zokuthi nazo zingahambe siphele noma ngahamba besikhuphuke. Kuphi okuzokwenzeka sizophela naso noma sokhuphuka? Babudokotela isikhwama sika 8000 i-normal price yaso vele ithi 15000. So besafuna nje ukunikeza abantu ithuba ngoba besas-introduce sisenza ngo-8000. So into ezokwenzeka ke nje manje sizokhuphuka babudokotela sibuyele kwi-normal price yaso oku 15000 rand. Akukona ukuthi mhlawumbe sikhushule ukuthi abantu abanoshukela induka ivuka. Hayi no sikhuphuka nje kwase kufanele sikhuphuke. Ungathini umuntu onoshukela nenduka yakhe mingavuka? Babudokotela kunabantu athi umuntu meke ngabe waphathwa ushukela asitshela ukuthi kusho ukuthi ngiyaphinde yena ahlangane nomuntu osifazane. Cha siyakuphika ke thina lokho. Uma ngabe kuukuthi unenkinga kashukela and induka isavuka sifonele. Asoyivusa babudokotela. Ake sibuyele lapha esikhwameni sileke iphepha lingavuka. Ngoba induka evuka iphepha lingavuka. Isikhwama khuluma iqiniso 15000 isithwalo isi. Ayisona isithwalo babudokotela. Ayikho into engahamba ngenilanga mhlawumbe uma engasifuna isithwalo ungenzele nemgedeni ngoba wawo yikhuluma emgede. Babudokotela kumuntu othi ufuna ukuya emgedeni ufuna ukubona amadoda uyakwazi ukuthi asifonele siyamthatha simhambise khona afike akhulume nawe awatshela ukuthi ufunani. Umethi ayena akasifuni isikhwama kodwa ufuna ukucela kwababa omkhulu. Yeah siyamthatha nje simise khona akakhulumi nama voice ukhuluma nalabantu asokeze kubona. Hayi ama voice. Zoqhunyelwa ispeaker la kuthiwa khuluma ke. Mkhulu khuluma nami lana. Lana entweni zakho othi uyihlelile uthi kunekhombo ezobophela ngoJuly. Le khombo wayiphela ngoJuly. Babudokotela bekade siyenzele nje special to appreciate abantu bethu esebenzisana nabo. Kuphondo kube ilokhuzana ring kube sekuba ilokhuzana igambling spray. Konke besikunikeza umuntu nje ngo5000 rand. Then ngoJuly ke izobe seyiphelile ke seyingasekho. Ake ngiphume lapha kancane ngeke ngibuyele into mathandana. Abantu besifazane bahlushwa abantu besilisa. Awunayo into ilungisele yona ukuthi nje babambe labo bhentela babasanganayo. Babudokotela kunomuntu kunento eyenzakala kubantu besilisa abaningi afundisa umuntu wesifazane athi mesimfundisile ese right bese ethi awusekho kwi level yami amshiye phansi. Sifuna ukulungisa leso simo leso. Kunomuntu wesifazane ophunyelwa imali zakhe kushona umkhonyana athandane nalo Ben10. Mase idliwe imali seyiphelile lo Ben10 bese shaya ikhona seyabaleka semshiya kanjalo imali engasekho. Sithi ke asilungise labo bantu lapho. Uma uthi unenkinga nje fana leyo sithinde sikwazi ukuthi sikulungisele. Uyazikhumbula ukuthi amavidiyo enadlulo ke wabuza ukuthi umuntu uya kanjani ekhasini iprayer ngasiphethe usangayisho lana manje lento noma wayishintsha. Babudokotela namanje sisakubuza ukuthi uma usuke ekhasini kodwa ispray singekho uyonzana noma mhlawumbe noma usuke uyidlela upizza lapha mhlawumbe ngoba awukwazi ukuya ekhasini ispray singekho babudokotela. Uma umuntu ogembula uzazi ukuthi uyagembula make sure ukuthi ispray sikhona emotweni. Angeke kwazi ukuthi umuntu asenze ispray noma umuntu azamafutha khona. Uma izokuthatha kokubili phela sekuyibhomu leyo. Awusuke sephethe ibhomu ngempela phela lapho. Uthini kubantu uthi angakwazi ukuthola ispray athole nomdonso. Singakwazi ukumnikeza ispray simnikeza nomdonso kokubili nje. Umdonso akusinikeze umdonso sosebenzisa kanjani? Umdonso babudokotela wamafutha. Umdonso wamafutha because thina asinawo umdonso powder. So umdonso nje ilo wamafutha siyakuchazela uma ngabe usufonile ukuthi uzofaka kanjani usebenzise kanjani ngoba sibalekela ukuthi mase sichaza ukuthi usebenzisa kanjani khona abazozakhela wabonge wona. Bathi usaba kanjani uthi usho kanjani ukuthi ahluleke kusabuye emgedeni uthini bantu? Babudokotela kunohlobo lamadoda othola ukuthi ebhenki unayo imali. Yize kuyimali engeke imlast ngoba imali yayiphume kade edilizwe emsebenzini. Alibele ethi ngiyacabanga kodwa manje ngiyasaba ukuya emgedeni. Ngeke babudokotela ukuthi uhluphekile kodwa manje kube khona izinto ezisabayo. Uma uhluphekile emgedeni olando ibhodwe kuyiwa ngasikhatsini. Uma ufuna ukuthatha ibhodwe babudokotela emgedeni u12 ebusuku kuphela. Hayi uyafika nje uma usuka kude ubhuke ngo12 bese uyeza ke sihambe siye khona uyolithatha. Awukwazi ukulithatha emini. Athathwe mina? Awukwazi ukulithatha emini. Ya ngoba abanye phethe bathi bazobuza ukuthi ngiyafuna ukuya kodwa manje le
ukuthi anti ufuna ngiye lapha ebusuku iyona ezoba inkinga. Babudokotela, kuthiwa life is all about risk. Usho nje? Mawusuke usufuna ukuphumelela empilweni kuyaye kufanele ukuthi ubeke phansi lento ekuthiwa ukusaba. Ngoba phela mabe abanye wena uzoba nenkinga kanjani? Ngiyayifuna lento ufuna ngimketeni. Ngiyayifuna lento anginayisho lapha empedeni ngokuthwaliswa yini. Yeah. Angizofelwa ingane lapha. Lutho babudokotela, asinayo into esebenza ngegazi. Asinako nje nokodwa ukusebenza ngegazi. Ngifuna sibuyele la isikhwameni. 15,000. Yeah. Mina ngithenga isikhwama noma ngisithola kuwena. Isikhwama sithola kumina babudokotela. Wena udayisa ikhwama yini? Nakukhona ikhwama ohlobo oluthize olakhelwe Hayi noma umsebenzi. Hayi noma isiphi babudokotela. Ngeke ngilandele ubhaka wakanayo. Kuthi sosebenzisa wena cha. No, ngiyakuzwa bakyabo but bengifuna ke phinde sike sibuyele lana empilweni zabantu. Masikhuluma on a serious note, serious version, abantu bane challenge emakamerweni. Wena uthini kubona uthi kukhona into ongabasiza ngayo? Babudokotela ngisho ngaba nemali engakanani. Kodwa nkosikazi uma ungezohluleka ukumjabulisa la empedeni, awuzokushiya. Uzojola nalabo driver bakho. Driver no garden boy. No garden boy lapho. So nje sithi babudokotela uma kuthi uyidoda uyabona ukuthi hayi kwa 1 lo uthatha u3 second sithinte sekunikeza into thina ubuye lokudoda bakho. Ngiyithanda leyo show kodwa ke ngingeke ngihluleke ukuthi ezinye izinto angifuni umuzisho la uzikhohle ukuthi utheni ngoba angifuni ube sathi uthonyiwe. Ngifuna sibuyele kumdonso nespray. Yeah. Siyawuthatha manje ngenhloso ukuthi angifuni kodwa ukugembula kodwa ngifuna ukwenza izinto zenzeke. Uthini kubantu? Babudokotela kumuntu othi ngiyafuna umdonso angena umuntu ogembulayo kodwa imali ngiyayidinga. Lo muntu onjalo babudokotela umdonso uyakwazi ukuthi awuthathe athathe nespray futhi bese siyamtshela ukuthi okay yenza u1 no2 no3 awuzozibonela wena.